Hallelujah. Unento lapha kufanele uyizwisisise kahle. Sesivala lo mhlangano. Kusasa siqale elinye ipage eliyohamba liyofaka ku-31. Ngisho elinye ini eliyohamba liyofaka kuphi? Kunezinto ezimbalwa la Ncebo yenkosi okufanele abantu bazazi eziyobe siyiqhuba kuleli page lika chapter 31 zilapha ku Deuteronomy number 2 no number 3 okufanele uyifunde bakhona abangcwele lapha siyobe simba khona chapter 2 verse 7 ka Deuteronomy uMose lo ngiyadlula nje Deuteronomy chapter 2 verse number 7 no 8 ngoba uJehova uNkulunkulu wakho ukubusisile emsebenzini wonke wesandla sakho ukwazile ukuhamba kwakho kuleli hlane elikhulu nakuleli minyaka engamashumi Jehova uNkulunkulu wakho waba nawe awuswelanga lutho anizwanga nakuleli hlane elingakanani usimakade wakhe benjani awuswelanga awukazi uyocela isinkwa kwamakhelwane bayangizwa bangcwele lifikile ihlane zafika zonke izinto kodwa uzange uyocela iklabishi kwamakhelwane nakulonyaka usazoba nawe siphenya leli page ngithi nakulonyaka usazoba nabani liningi ihlane elingcono uyabona kuleli uyakwela imnyama kodwa usimakade uzoba nawe. Hallelujah. Ngicela uphinde ufunde kahle la. Ngoba uJehova uNkulunkulu wakho ubusisile emsebenzini wonke wesandla sakho. Ukwazile ukuhamba kwakho kuleli hlane elikhulu. Wenze njani usimakade? Ukuhamba kwakho kuleli hlane elingakanani? Ayi. Khuluma nabazalwana abangekho. Noma ngikhuluma nengelosi. Uyabona sikhuluma ngedlusi la. Sikhuluma ngosimakade. Okwazile kusukela ku-2021. Amen. January kuze kube u-2026. Ka December 2021. Usimakade nawe. Emahlanini wonke ohambe kuwo. Amanye kade nemgodi yokufa. Kodwa usimakade wakwazi. Amanye usathani besebhala iprogram. Kodwa usimakade wakwazi. Abanye babethi sekuphelile ngawe. Kanti usimakade uyakwazi. Usazoqhubeka akwazi. Ukhona abantu abangakwazi. Abakubona nje obunje. Kodwa usimakade ukwazile ukuhlupheka kwakho. Bakhona abazalwane. Usimakade ukwazile ukuhlupheka kwakho. Yes, Lord. Funda. Ngoba uJehova uNkulunkulu wakho ubusisile emsebenzini wonke wesandla sakho. Ukwazile ukuhamba kwakho kuleli hlane elikhulu. Nkosi yami. Nakule minyaka engamashumi uJehova uNkulunkulu wakho waba nawe uswelanga lutho. 40 years. Usimakade noba. Awunjani? Angiswelanga lutho. Kade engafiki ivunguvungu. Kade engafike isichotho. Kade ngafika ukufa. Kade ngafika icorona. Angithi kufike no HIV. Kwabhubha umhlaba wanyakazi. Kade wena uhamba nosimakade. Ongashintshi. Omelizwi likaba. Athi nginawe 40 years. Abanye extendile lo 40 years. Wa extend omunye ufaka kwaba u80. Usazophila. Usathana letha konke okubi. Kodwa wena boNkulunkulu ukuthi unawe. Awuthi amen mawuzwile. Bakhona abazalwane. Hallelujah. Uyabona nje usasalela ama-album awu-50.
awezukanjwa ukanjwa uye amdlulise ehlane ngelinye ilanga bame nawe lapha estudio bashintshe badle yonke imali kodwa uSimakade unawe Jesus awuqedanga funda sasa sidlula sisuka kubafowethu ayi abantwana bakwa-Esawu abahlala eSeyiri ya sashiya indlela se-Araba yebo ne-Elati ne-Esiyoni yebo ibheri saphenduka sadlula ngendlela yasehlane lakwaMowabi yebo uJehova esethi kimi ungakhathazi uMowabi ungenze njani ungakhathazi uMowabi ibe ngidlula la kuvula inqondo bonke kade bayinkinga empilweni ngaba ungabenzi njani wena usendleleni uSimakade unoba ukhona abamendleleni kaba ungabakhathi asesona isikhathi sobajikijela ngamatshe nangamagabada amazwi uSimakade uhambe hey kunabantu ababi okufanele baqede impilo kaba sebafungile abanye othi bengicela wazi lokho ungamkhathazi uma endleleni kaba uSimakade unobani lo yakana uNkulunkulu ukumele nje uyabona nje okunoSimakade mawuvela uyovela amandla akhe haleluya uchitheke yonke inhlobo yamatshe akade waxoshile uShimei efuna ukuphonsa ngawo ziningi izinto uSathana ayibeka empilweni ngaba kodwa kusukela 2021 shiya kanje udlula ngathi awuzwanga womana sikutshele bashiye bayeke bakhuluma into abayithandayo wena uSimakade unawe bakhona abazalwane ay bazalwane singena ngaleli page elizokwenza umuntu acabangisise awufunda uverse 11 funda laba bathiwa namarefa njengama-Anaki ya kepha bakwaMowabi bababiza ngokuthi ama-Eli yebo amahori nawo ayehlala eSeyiri kuqala yebo kepha abantwana bakwa-Esawu bawaxosha bawachitha phambi kwabo yebo bakha esikhundleni sawo njengalokhu Israyeli enza ya kulizwe lalifa lakhe aphiwe lona nguJehova kunendaba la kunezinto ezihlele efeni likaba zihleli nethezekile zidla kamnandi kade likaba lelifa zinonile ziyacwebezela zihlele efeni likaba ezinye zazo ziyaziwa ngenxa yefa likaba ezinye sezaza bekwe ikhundleni ngefa likaba 2022 uyasuka wena ungena umnikazi wefa ngisho uhamba noJehova wena uzongena endaweni lapha kade kuthiwa uzungena khona kunabantu abazomangala bakuzondela ukuthi ungene kanjani la kade ungene efeni likabani uyayonke le ndaba yenhlupheko iyaphela la bakhona abazalwane ngicela utshela uSathane ukuthi akahambe namadimoni akhe wena uyongena entweni yakho ungathandizwanga lesi simo seyichitho isimo sabathakathi isimo sabakhuluma kabi isikhathi saso siphelile manje ngoba uyabuyela entweni kabani elakho lelifa bakhona abazalwane elikabani hayi uyabona la kunenkinga awukuhlanganise no 31 verse 1
ka Genesis u31 verse 1 and 2 uyokhala kuzokhala umakhelwane aningizokhala kuzokhale ba awufunde lo 1 and 2 wayesezwa amazwi amadodana kaLabani ethi uJakobe uthathile konke ayi okwakungokababa uJakobe wenzenjani okwakungokabani ethande ngathandi okwakungokaba uJakobe ukwenzenjani lento kade kungeyakho yezwa njani mu2021 ungashiyi lutho ungashiyi nengane ungashiyi nebhece nani thatha ungashiyi nentanga kuze kuwo kwakho kade busa ngawu uLabani awuthi amen esontweni khala madimoni ngifuna khala amadimoni ngifuna uyokhala kuze kukhale nenyanga yakho uSathane usenkingeni laphaya olaphaya omasinya ngiyofika laphaya olaphaya olapha Jesu kisho masinyani ngiyofika evalini usikhone ngisho usikhone njani inkosi yaseBhashani injani kodwa wena uyakuphi hayi bazalwana nizwa ngisho usikhona evalile kodwa lapha siyakhona ngisho amadimoni evalile kodwa lapha siyaphi uyabona abathakathi ube bayazenzela ube boqala bagaye ezinye izimo zokuthakatha ngoba ibandla lifikile ngisho ibandla linjani ngisho ibandla linjani hey ibenthi ngiyaqeda kuqedekile awuye kuNumbers ngifuna uqeda le ndaba masinyane ngiyihlanganise uchapter 23 uverse 8 abazalwana bayazi position yabo ma awufunda ukhahlele uNumbers 23 kunabanye nje obasihamba noSimakade abazodlula ngemoto funda ngingamqalekisa kanjani ayi wangaqalekiswanga uNkulunkulu na hey awufunde ngingamdlelesela ongadleleselwanga uNkulunkulu na ya ngoba ngisesiqongweni samadwala ngiyambona ngikuphi phezulu esiqongweni ukimeze njani ngiyambona kunezinto abakubonela zona abanye abayiboni uyabona kuchapter 22 uyakhala uthi nangu uphuma eGibhithe usakhelene nami usibekela umhlaba uyabona kulonyaka esiya kuwo uyokhala nomakhelwane athi nangu umuntu ophuma eGibhithe usedlula ngakwabo ungashongo lutho usiyami okay kodwa ungamfundela chapter 22 bezwe labazalwane lo verse 8 bezwe wathi ke kuwe hlalani lapha lobusuku ngibuyisele izwi njengalokhu Jehova yakhuluma kimi Nkosi yami ikhuluza kwaMowabi zahlala ke kuBhiliyamu uNkulunkulu wafika kuBhiliyamu yebo wathi ngobani lamadoda kuwena yebo uBhiliyamu wathi kuNkulunkulu yebo uBalaki indodana kaSiphori Nkosi yami inkosi yakwaMowabi uthumile kimi wathi ya abantu abaphumile eGibhithe
basibekela ubuso bomhlaba woza kalokhu ungiqale kusele bona balwile nabo basuke ke ayiphumele eGibhithe basibekela ini umhlaba ngeke unika umqondo le ndaba ukuthi amadimoni asenkingeni ngisho uSathane ukuphi awuzange usho lutho ngayo uma ufika noJakobe zonke iketi ziyawa amabhuluku aqashukelwa ngamabhuluku amabhande bheka namba abantu abaphuma kuphi manje sebamaqondano ba banendaba nawe kodwa manje izitha zakho zinendaba nawe kunezinto ezizofa zifungathandazana udlula nje usale kukhalisililo ngifuna uzazi igama lakho ukuthi ziningi izinto ezizofa udlula nje idust yemoto yakho yoba ngamabullet yokushaya isitha sakho abanye bakubiza ngayo yonke into bathi kathi unjani lo kathi uphuma ezonweni uye emnqamlezweni awuthi amen uSathane oyidela inkinga aphinda idela indaba ka2022 hayakeze man 2022 ufa bathakathi ufa madimoni wena usakalekiswa abaqala ukukalekisa manje sebelethi wabiza ulapho usiphume eGibhithe shout hallelujah wathi mhla uphuma wadatshulwe amazimulo wathola isibusiso sokuthi abanye bafe kodwa wena usale awuthi amen hayi makholo hayi basalani khona baphuma ezonweni bayahamba bayezulwini abanye babebewa angazi bawa kuze kube kangakanani wena uhamba noJesu uhamba neNgonyama uhamba noSimakade shaya kancane izifo ziyowa kuwe nalezi uSathane ke uqedile ngazo 2022 ziyahlakazeka ziyozwa ngendaba ukuthi ngidla umuntu orongo kathi lo muntu nje njengoba wabalekelwa ulwandle kwasithela iJordan nawo ama-BP ayahamba o-sugar diabetes bayahamba ama-arthritis ayahamba amabhada ayahamba ayatshelana njengamanje ukuthi abezwe lo mlayezo zonke izinto ziyachithwa awuthi amen esontweni zonke izinto zingaphansi kweinyawo zizokhala kunezinto ezabethelwa kwakho ziyafa namhlanje ngegama likaJesu eyibethelwe phezulu ayifele khona ezikusilinga ayifele khona eyiphansi kodwa ayifele khona eyisegcekeni ayifele khona awuthi amen endlini Sathane unamanga baphuma ezonweni mawuphuma lapha awusenjengoba ungenile usugqoka inkazimulo awuthi amen esontweni shout hallelujah hayi siphume ezonweni siphume eGibhithe mawuphuma eGibhithe yodwa indlela sihamba siye eKhenani kaJehova izwe lesibusiso ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu iminyango iyavuleka ngegama likaJesu usikhona ushona phansi ngegama likaJesu inkosi yaseBhashani isithele idulini ngegama likaJesu bonke kade bamelene nawe ngegama likaJesu basithela nezifo zabo awuthi amen shout hallelujah awuthi amen uSathane nje ukubonesha nje usesha kwakho ngithi ngezwi lami
uyasha usathane. Ngithi ngezwi lami amadimoni ayasha. Ngithi ngezwi lami yonke into iyasha. Amabhada ayasha. Ihlalekiso ziyasha. Ngelami izwi awuthi ameni. Shout hallelujah. Whoa. Hey. Yay. Ngelami izwi. Ngisho ngelami izwi. 2022 ngena nevalo. 2022 amawindi kade evaliwe ayafa. Minyango yensimbi Ay. evulekela ngegama likaJesu. Ay ay. Hey. Yay. Yay. Sorry weSathane. Ibusathanda ukusebenza. Ngisho kuSathane. Sithi sorry. Usuka late. Ngebhasi ka11 wafika ngo10 pasi. Kathi ibhasi sidlulile. Kunamadimoni ekade asazokwenza uthi aselethi ngoba wena la uyakhona uyongena uSathane evalile. Hallelujah. Shout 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 hallelujah. Hey, siphume eGibhithe. Singena uSathane evalile. Uyabona mawuhlehlelo ulwandle. iJordani libuyisele emva. Angazi ukuthi yobe inesibindi esingakanani into eyomelana nawe. Hey. Ay. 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 Namenzani ophuma eGibhithe obaphuma nesibusiso uFaro nengcebo zakhe zanikela kuye zingafuni ababe nemali banikela. Uyabona kulonyaka bonke kade bevala izinto bazohamba bayokhipha izinto bayinikele empilweni kaBaba ngoba khona ohamba naye nabakufihlela amaqiniso bazowahlanza ngoba ukhona ohamba naye ekade bagqiba into zakho ziyokhishwa yibo. Bathi njengoba ubona le ngangithi ngiqeda ngawe kanti uhamba noJehova okhuluma kube kanye kulalela izinto njengoba ngikhuluma nje ezinye seziyaphuma olwazi ezinye ziyalalela ephuma emkhathini amakhono onke umhlaba ayohlangana kuwe awuthi amen esontweni. Shout hallelujah. Ay. Ay ay ay. Hey, izinto zakho zibuyile manje emva ka5 days seyiphindiwe. Emva ka5 days omakhelwane bazobuza. Emva ka5 days bazophika baziyo bathi amsiye lo. Abanye bathi ufana naye, abanye bathi huye, abanye bathi kwenzeke kanjani. Kathi seyiphindiwe impilo yakho le isiyaphindwa manje. La uSathane kade uyidla khona izulu liyamultiply. Awuthi amen. Shu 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 shu. Hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Ay. Ay ay. Ay ay. Wamqalekisa kanjani wabusiswa uJehova? Uthanda ungathanda. Kuyongamkulimi. Kusala umuntu kaJehova. Kuyongamkulimi. Ngithe buye lapha kuDodo nomsifale. Awufunde khona u13 14 15. 13 14 15 16 17 18. Sukani kaloku.
suka nenze njani ni wena umfula izeredi senze njani sase sisiwela kumfula senzani manje senzani manje isitha sivimbanga yini kodwa senze njani manje tshela umakhelwane ukuthi senze njani tshela umakhelwane ukuthi senze njani tshela lo mthakathi emvimbile senze njani tshela lezifo ukuthi senze njani hey wow akekho umuntu obulawa inhliziyo la akho umuntu obulawa yiCovid siyawela manje akho umuntu obulawa izinto ezingenasidlo wonke ogulayo siwela naye wonke onebhadi liyasala yonke into ekade kuyasala sesiyawela shout hallelujah siyawela oh hey hey suka niswele aningizwa suka nisenze njani yonke imfudlana isala ngemuva bonke otikolosha basala ngemuva thina siyawela thina siyawela thina siyawela lapha kusele 57 uzowuthola ngolwesihlanu ufanele uze noSathana lo mthakathi wokuthwelisa ibhadi uzowagingqike la ngegama lika Jesu uzogingqika ngoba wena uyawela uwela nesibusiso uwela nekakaraba insimbi edezinye insimbi eyadufayo kwakhaliza ngoma insimbi eyadufayo ulwandle lwavuleka insimbi eyade ezinye iJordani labuyela emva insimbi eyade ezinye uSihoni wahlehla insimbi eyade ezinye inkosi yaseBhashani yahlehla wena ungena ngenkani eGibhithe awuthi amen esontweni abantu bethanda bangathandi yilapho esiya khona abantu bebhejile bengabhejanga 2022 siya khona siyawela shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah siyawela hayi hayi khona hayi siyawela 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 yebazalwane siyawela khephuka intaba zihlukana phakathi angeke ujule ukuwela uyongiwela ushawa i-aircon kade uhamba nobaba ohlonishwa ilanga ohlonishwa zinkanyezi ohlonishwa imvelo yonke into le bakhona abazalwane uyobumemeza wena uthi Jehova uNkulunkulu wami Jehova mandami ubani onjengawe ameni musho konizibongo zakhe la kuyihubo 18 sivale hubo 18 zishume ngenyawo wena ohleli phansi wena onebhadi ubuyama msemanje ngoba sesiyawela wena onento uma ngenyawo sizothi Jehova umandlami sithi Jehova mandlami Jehova mandlami Jehova mandlami Jehova mandlami Jehova nqaba yami Jehova mkhululi wami Jehova mphelelisi wami ekade bangamboni bazombona ekade bangazi bazongazi ngisho Jehova mandlami awuthi amen zisho Jehova mandlami Jehova idwala lami nenqaba yami yebo nomkhululi wami yebo uNkulunkulu wami idwala lami ephelele yebo esihlangu sami nokusindiso yebo inqaba yami ephakeme yebo ngiyamemeza kuJehova odumselayo yebo isindiso etheni zami Jesus samzungezela izitabo zasendaweni abafileyo Sangha. izihibe zokufa
Hey! Lambiza ubani. Sikhala kubani. Uzwa yini namhlanje? Wafinya. Zafika izinto zakho. Umhlaba wenze njani? Watikizela umhlaba. Uthuthumela indaba. Shout hallelujah. Jesus. Unubumuza esibhokweni. Unomlilo njani? Uyabona manje uSathane usengxakini. Amadimoni asemlilweni. Loyamlila angena kuwe eBhabhele. Uphindwe ka10 manje. Sithi Jehova mandami. Sithi Jehova ngabami. Noma izinto zingangizungeza kodwa ngikhala kuwe odumisekayo. Ngisindiswe izithweni zami. Zonke izitha zakho zishona phansi. Shout hallelujah. Izimo kade ubhekene nazo ziyashabalala. Uyothi ufika kwakho ziyokutshela ingane zithi zizokuphuma phezulu kusilinga. Kanti inqaba yakho isifikile. Uyabona ufikisa ingaphambili. Uyabona ufikisa ifiyaqala. Awuthi amen. Shout hallelujah. Awuthi amen. Fali iBhayibheli. Hayi khona. Ay, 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 ima ngenyawo. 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 Jesus. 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 Afikile amandla. Afikile amandla. Azodala ongekho kube khona. Ifikile ingonyama. Izobheka ebandleni layo. Wakulunguzwa uFaro wadumeka. Namhlulubuza izitha zakhe. Bekuyinkosi awusithandazela ababushona. Ay. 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 Baba egameni laJesu Ay. waseNazaretha. Sibongile baba wethu engcwele. Sibongile sonini nanini. Sibongile somhlekazi wezulu. Ungako sithi bayethe. Sule mfihlana. Wena msonini nanini. Sibona kuphumela mala Nkosi. Ukuthi lonyaka uzoba nathi. Egama likaJesu niyathandaza. Ninamadimoni nilawelile. uJehova wethu uvukile omangenyawo. Ukungenelela kwabakhwele bakhe. Egama likaJesu. Mlilo wamandla, mlilo ohlwayo. Mlilo wangasimulo, mlilo wobukhosi. Awenza umsebenzi egameni elihle. Phakama Jehova, izitha zakho zihlakazeke. Wena lo ukhona umhlaba ungakasekelwa. Wemphethe amandla njengengubo. Suka kulenye inkazimulo yakulenye. Bayethe zulu lemfihlakalo. Bayethe siyabonga. Nini Nkosi egameni laJesu. Siyakhothama. Ungubayethe wezulu. Siyabonga Jehova. Ngegama likaJesu. Hallelujah.